ukukhumbule mfethu umuntu uphakamisa izimo zempilo nama-challenges empilo ukuze ube right empilweni. Manje ngithi kuwe mfethu, bekezela kusazolunga. Kuningi ngiyazi odlule kubo, kuningi ohlangane nabo, uhlangane nabantu abangekho right empilweni yakho, abantu abangakuthandi lutho, abantu bakumoshela umshado, abantu bakumoshela yonke into, abantu bakukhipha emsebenzini, abantu abakumoshela yonke into, abantu abangathandi ukuthi uphumelele. Kodwa ngithi mfethu, akuyehlisa imoya kancane, sula lezo nyembezi ngoba kuningi ngiyazi ukuthi kuningi ohlangane nakho, kodwa bekezela kusazodlula. Labo khona manje abayenza izinto lezi abazenzile empilweni yakho, abayenza ukuthi uphelelwe umsebenzi, abayenza ukuthi uphelelwe umshado, abayenza ukuthi unyanywa abantu, umuntu right, kusazolunga. Lezo nyembezi lezo edilikayo ebusweni bakho sazophendula injabulo, zizophenduka injabulo, sazothola injabulo eningi engapheli. Aziweli phansi lezo nyembezi. Ukhumbule khona manje wena okufanele ukwenze khona manje ukubekezela, uqine emthandazweni. Bayakuhleka khona manje, kodwa one day lezo nyembezi zizophenduka injabulo. Ngiyabonga.